Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwe enduduze ezikhundleni zokuxhumana emva kokudlula emhlabeni kwesihlabani somculo weKaito uDoc Shebeleza. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Esikhulu isilile esikhundleni zokuxhumana emva kokungena kwendaba eshaqisa abaningi namhlanje zokudlula emhlabeni kwesihlabani somculo weKaito uDoc Shebeleza. Lo mculo igama lakhe langempela okunguVictor Bohopana ushonele esibhedlela eseneminyaka 51 obudala ngemuva kokuxinwa ukugula isikhathi eside. Lokhu kuqinisekiswe umndeni wakhe namhlanje. Le ndaba ke zishiya abantu abaningi ezikhuleni zokuxhumana bebambe ongezansi kwazisa umculo lo onamagalelo khona la endimeni yomculo weKaito. Abantu balokhu bezwakalise amazwi enduduzo. uMancinza Nondaba uthe ebumnandini kula ozongithola khona. uTiyo Jabulani uthe sengathi ke umoya wakhe ungalala ngokuthula besethi RIP Doc. uThami Duma uthe awumadoda le umnyaka yama 2000 uthe angisayikhumbule kwakumuntu angempela lo cabanga nje iculo lika Nyovest. uSiphiwa Michael Mafuleka uthe Bohobane mfowethu sengathi ke ungalala ngokukhulu ukuthula. uNwabisa okholwayo uthe sekuyathusa bakithi eminyakeni engi51 nje kuyashona kade kumama wami eneminyaka engi51 manje sekuDoc Shebeleza besethi sengathi ningaphumula kahle abesefaka ama emoji akhalayo. uLihle Thobza Nondaba eka Amahlo uthe saze sawuqala kabunyaka ngosaziwayo wethu wabesefaka ama emoji akhalayo wathi RIP Doc Shebeleza. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphawula kweni khona lapha kwi comment section. Sengathi ke umoya wensizwe endala ungalala ngokukhulu ukuthula sithi ke dudu kubangane kanye nezihlobo.